ziningi kabi izinto ongasazenzi wena endlini manje. Ngenxa yokuthi wena lesithola umsebenzi sunokungishayela ithupha nje ngingaqondi kahle. Ngeke amazulu uzosho kanjalo. Emsebenzini ngiyasebenza, mangibuya ngikhathele, ngiyageza, ngiyadla, ngiyalala amazulu. Mazulu imini indoda lapha kuloya muzi. Imini indoda kuloya muzi loyana. Ngiyakuzwa baba. Uyangizwa Mazulu? Kubuhlungu usungenza ifurniture yasemzini wakho. Angazi Ngeke Mazulu akhona ukukhuluma lokho Mazulu. Mase ukhuluma kanje usakhuluma ngendlela okuyona Mazulu. Kanti ngeke uzungenze. Ingakho ngibakho usungibizelela abantu bakho. Uyasibona Mazulu inkinga ingakuwe. Uyayibona Mazulu ingakuwe inkinga. Mazulu. Uyayibona Mazulu ingakuwe inkinga. Mana ubafa yabona inkinga ingakuye lo. Uyayibona inkinga ukuthi ngakuyena njengoba ikhamba ngakumina nje. Uyayibona ukuthi ngakuyena inkinga Mazulu. Mina njalo vele mase niqalana ukwenza lezi zinto zenu mase nivukula kaqali. Uvukula kaqalwana lapha. Angeke Mazulu ukhulume kanje nami. Angathi uyabona ukuthi kusho nawe inkinga ingakuwe. Uyayibona inkinga ingakuwe inkinga. Wayiphola amadoda ezosaphotha wena la. Ukuthi wena usangithinta endlini ingakho ngicomplain. Ngeke Mazulu uzusho kanjalo Mazulu. Ngeke nakancane uzusho kanjalo. Wena yizwa mina. Angisebenzi ngamaphupho mina. Mina abantu basekhaya wena ngikulobolile. Ngikulobolile Mazulu. Ngikulobolile Mazulu. Ngikulobolile Mazulu. Shuthi into ejwayele ukuyenza le. Ngikulobolile wena Mazulu. Ungavela landa nomqubokazi ekhaya. Ungavela uyolanda nomqubokazi akunokuthi ungenze lento ongenza yona. Ungangifebeli mina. Mazulu akona amagama okukhuluma nami lawo. Akona amagama okukhuluma. Angaze ngakufebela mina Mazulu. Angikaze nakancane mina ngakufebela Mazulu. Mazulu unenkinga wena. Mina wena kade ungithola Mazulu, ungithola ngikutshela ukuthi kunomuntu engeke ngaphela naye. Engeke ngaphila naye kodwa futhi ayikho into etheni mina naye sayenza Mazulu. Uyangizwa Mazulu? Ukuthi ngithini ku? Mazulu uyangizwa ngithini ku? Ngikuzwa. Uyangizwa Mazulu? Musu ukukholela kuwo wonke amaphupho. Lo muntu ngakutshela le ngeke ngatholana naye wena ungakabikho. Saphilisana kodwa isikhathi esincane kwafika wena ngena wena enhlizweni kodwa sho ukuthi mina manje wayengivezele le nto manje kodwa Mazulu uyangizwa Mazulu ngikhuluma nawe njengamazulu kuwena uyangizwa Mazulu imini esicathule kumele sikhale sami isicathule kumele sikhale kuwena Mazulu. Okay mhlambe mengabe uthi la baba uMdlalose kunomuntu owuphila naye before kwafika uMazulu nahlukana futhi anithandananga into etheni and manje uMazulu uyamphupha lo muntu ngabe mhlawumbe uphupha umuntu oyedwa nalomuntu wawujola oyedwa uyena uyikona kona umuntu oyedwa lo akamphuphayo futhi nakhona umuntu engeke ngaphila nje naye kancane uMazulu engakabikho saphilisana ngangokuba ke futhi sathi saqhelelana ngafaka uMazulu enhlizweni ngahamba ngovela kubo kaMazulu. Ngiyezwa la Mazulu ukuthi mengabe ukhuluma kunama complaints phakathi mhlambe into eyenza kuze kufike la isimo sikhona manje ingoba mhlambe ubaba engenzi kahle noma ingoba mhlambe namaphupha akufakazela because ngiyezwa ukuthi iziningi izinto okhala ngazo ubaba endlini akasafani ubaba endlini akasakuthinti ubaba endlini iziningi izinto angazenzi kunjalo and njengamanje kunamaphupho futhi akukhombisa ukuthi ukhona into akwenzela zona kunjalo ubaba uMdlalose since athola umsebenzi angazi noma uqukuliswa amaqama sakasawoti indaba abuye endlini ageze ngimbekele ukudla mase sisekamereni ubaba uMdlalose akasangithinti kujike futhi lapho ngizophupha lamaphupho